Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking hawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Awu yi bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibe seke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekela udaba. Udaba silinikelwa ubhuti lana lamanyala. Ubhuti ulibeka kanje. Sanibonani emafikhi. Ngiza nodaba lwamanyala omfazi wami. Ngathatha umfazi eminyakeni eyi-7 edlule. Engangimthanda umfazi lona. Hey. Wothemba itshe kunokuthemba umfazi. Leya ntombazana ngayithanda ngiqala ukuyibona. Kuyidakho kuyintombazanyana kuhle nkosi yami. Hayi kona kuhle impela. Kume kahle ku-right. Ngikushele ke siqomane ke sithandane. Kungokuhamba kwesikhathi ngithole ukuthi unengane. Hhayi ngendlela engase ngimthanda ngayo ngikwamukele lokho ukuthi unengane. Hhayi kuze kufike kona ekuthinini no. Ngicabanga ukumthatha ngiyovusa ekhaya ngaye hhayi. Sivumelane ngithumele ubaba ukuthi bawungicelela yena, hhayi bangicelele nangempela abuye azoba umakoti ekhaya. Akotize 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 kuthi uma kuphela unyaka ngimthathe ngizohlala naye eGoli. Hhawu uma ngihlala naye eGoli kube mnandi kube njeyaya, engihlonipha, eziphethe nje kahle njengomfazi. Hhayi kungabi nazinkinga eziningi. Kuze kuyofikelela ngicabanga ukuba sekunyaka wesibili sikabi nangane. Siyazama kodwa siyithola hhayi. Kwakuwunyaka wesibili sishadile angitshela ukuthi ingane izokwenzela umsebenzi bukayo. Manje ngeke akwazi ukuthi angabikho uma kwenzelwa ingane, iyokwenzelwa umsebenzi kubo kababa wayo. Eyi ngingayithandi lento kodwa-ke ngibona ukuthi mengabe ngiyikhulumela kuzobe ngathi manje angifuni ukuthi abe yingxenye yomntanakhe. Kuzobe ngathi manje ngifuna alahle umntanakhe. Ngithi akho nkinga ungaya. Angitshele ukuthi umsebenzi amalungiselelo omsebenzi ayoqala kuLwesihlanu then ngoMgqibelo-ke kube umsebenzi ngecawe kuyaphethwa then ngena uzobuya ngoMvulo. Ngithi hhayi kakho nkinga makube njalo. Right. Ahambe kuLwesihlanu lolo. Hhayi-ke ngiloke ngizama ukumfonela phela ngim-check-e time to time. Hhayi ibambe ifoni vele ngoLwesihlanu kube kuhle. NgoMgqibelo ifoni yagcina ukubanjwa emini ngabo-12. Ngithe ngithi ngiyafona ngabo-5 ifoni ayisangeni. Yaze yawungena ngakusasa ekuseni ngecawe. Wabe sengitshela-ke lapho ukuthi hhayi ebecishelwe ifoni laphana ugesi uyahlupha nani nani. Abuye-ke nangoMsombuluko ngampela uma ebuya ayikafike angitshele ukuthi uhambe kanjani umsebenzi ayike sibonge lokho. Sifike isikhathi sokuthi senze phela umkhuba wethu wasekamelweni awu masiwenza ngizwe ukuthi ayikhona ah. Khona umuntu oke wasebenza la. Ayi ngizwe ukuthi awungekho. Khona umuntu oke wasebenza la. Yazi-ke moya indoda kunzima ukubuza ukuthi mama ukhona umuntu okwasebenza la ngoba uza kuvukela ngolaka umuntu wesimame. Uyabona umuntu wesimame mengabe umbuza something kumele umake sure ukuthi une-proof yaleyo nto. Ukwenzela uma ikuvukela ngolaka umbonise i-proof ukuthi nayo. Ayi, ingihlabe lento, ngisho ngithi vele ubuye kubo wengane yakhe, so manje kusho ukuthi vele bayenzile lento. Okay, akunendaba. Ngizombamba kanjani? Ngizombamba kanjani? Hayi, ngicabanga ukuthi okay, kuzamele ngike ngivakashele kuphi, ekhweni. Hayi, ngimcele ngithi ngicela sike sivakashele ekhweni lakhe. Hayi, sivakashe ekhweni lami, I mean kubo. Hayi, sivakashe nangempela. Masifike kube nentombazane engayithanda lapha ewusibali. Hayi, le ntombazana nje ngihlale nayo, nabe enganakanga phela kubo, ngihlale naye sesincokolele le ntombazana. Kuthi ukusuka ngiyiphe nje imali, ngayinikeza nje u-500, ngithi hayi, bamba kanje sibali, ngithi kodwa-ke phela nawe ungasho ukuthi ngikuphe imali, ungavezi kusisi wakho, mhlawumbe ngaba nesikhwele ukuthi waye ngizakupha imali ukubeni uyintombazana. Ngikupha nje ngoba ngiyakwazi sibali ukuthi ngiyakubona ukuthi uwumuntu o-right. Xa usibali ajabule futhi akufihle lokho, bese ngithathe nenamba, ngithi sibali, kuzamele sixhumane noma ngingekho la, but abantu besimame abathandi ukuthi amadoda abaxhumane nodade bawo, so ukufihla ukuthi siyaxhumana. Hhayi, nangempela kusibala, hayi, kube yilokho nje, ngihambe silokhu-ke si-chat-a sinosibala, sigcine sesisetha ukuhlangana sinosibala, yabo. Masihlangana sibonane, ngibhukhe, sifike-ke sizi-relax-ele sinosibali. Kusho ukuthi uyaphuza vele usibali. Mayiphuza kanjalo, ngithenge iziphuzo, thenga iziphuzo, sizoziphuzela sinosibali, siphuze kube mnandi. Ayi, siyenze-ke lento eniyicabangayo, siyenze nangempela. Eyi sibali, kona bengingafuni ukuthi zibe nje lento, kodwa-ke ngoba seyila, hayi, sizazama ukuyifihla, isivumelane ngokuyifihla ke. Silokhu esibonana ke sinosibali, sigcine sesithandana futhi into ehambayo. Mina iy'nhlelo zami bekuwukuthi usibali ngimsondeze ukwenzela ukuthi mengabe ngimupha imali phela ngimnakile, angakwazi ukuthi anginikeze information ngodadewabo. Hhayi, ngoba sesithandana kanjena nje, kwabonakala ukuthi vele hayi, ngempela manje angangitshela iqiniso mengabe udadewabo engathembekile. Hawu, umkami ngelinye ilanga athi kunomsebenzi ekhweni, I mean unomsebenzi bukaba wengane, wona wengane futhi. Ngithi mina hayi, kakho inkinga. Bese ngifonela kudadewabo, ngimtshela ngithi hey, yazi umkami lana uthi kunomsebenzi buka babwengane yakhe, ngisacela ukuthi umphelezele. Mengabe uyala nje, uzame nje ngandlela yonke ukuthi agcine sekuvumele. Hhayi, kazame nangempela udala, igcine imvumela ke inkosazana le yami, bahambe baye khona buka le ndoda. Hhayi, uma befika ngampela umsebenzi vele ukhona. Ngimtshelile ukuthi ngifuna abe yiso, angitshele konke okwenzekile. Hawu, wabuya wazithulula wangitshela wathi eyi, phela-ke udadewethu uma efika lapho wayolala endlini endoda. Then ngakusasa ekuseni wangitshela ukuthi eish, uyacabanga ukuthi kukhona engikubonile, but uyangicela ukuthi ngikufihle kube yimfihlo lo ukuthi usabonana nobaba wengane yakhe. Ngibe sengiyambuza-ke mina ukuthi hawu, nisabonana kanjani? Athi yena hayi, phela ngeke phela ngize ngilahle mina ubaba wengane yami, lowa muntu ngangiqala ukuba nengane ngaye, manje ngeke phela-ke nje ngize ngimyeke nje kanjalo. Yebo, nginendoda, ngiyayihlonipha, yonke into engiyenzayo ngiyenzela kude, kodwa-ke ubaba wengane yami yokuqala phela lona, angeke nje zisuke liyabonde. Ngathi oh, usho kanje? Wathi yebo. Ngathi hayi, kakho inkinga-ke, cela ukuthi ukungizamele izithombe zale ndoda. Hhayi-ke nangempela akangizamela, angitholele izithombe zale ndoda. Hhayi, ngibe seke le ndoda sengiyayithungatha ngiyithole. Uma ngiyithola le ndoda, ngibe sengiyayibuza ukuthi iyamazi yini umuntu so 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 so. Hhayi, le ndoda isho ukuthi yebo, hhayi, ngiyamazi. Ngithi umazi kanjani? Athi hawu, uma wengane yami. Oh right, nenzani naye? Asenze lutho. Ngithi okay-ke wendoda, ngithi ngisacela ukumfonele manje. Uyifake ku-loudspeaker, athi ushona le nale, ngikhiphe insimbi. Ngithi uyasibona lesi sibhamu, angifuni ukuthi sigcine sesiqhuma kungenasidingo. Cela ukumfonela, uyifake ku-loudspeaker, umfonele nje. Ungamjahi ngomkhulumisa. Ngifuna ukuze uzoyibamba thini. Fone le ndoda. Ayibambe, sithandwa senhliziyo yami. Ngiphendula, phendule kunjani mama? Thawu ngiyaphila, songikhumbulile yini? Habi yebo ngikukhumbulile. Ah, uyithanda inkomo-ke wena. So ufuna ngiyilethe njalo? Ngimkhombisa ukuthi yebo, makavume. Avuma athi yebo sengifuna uyiletha. Athi hawu kade awukhululekanga nje yini kwenze njani? Ayithule le ndoda athi hhayi-ke khululeka-ke ngizoyiletha-ke inkomo-ke. Weza-ke babazi ngizoyiletha ngizazama ukugoqa lesilima sala kwami ngikwazi ukuphuma ngizokubona. Bese ngithi ayidrophe le ndoda ayidrophe. Ngibe sengithi hhayi-ke ndoda-ke nayi-ke indaba-ke manje. Ngifuna ukuthi umtshele ukuthi uyeza njengamanje uzom-pick up. Imfonele indoda imtshele ukuthi ayiyeza uzom-pick up. Hayi nangempela angifonele same time mfazi, eyi baba yazi kunesimo ekhaya esiphuthumayo manjena ngiyacela ukuthi ngiphuthume khona ngizabuya kusasa. Ngithi akho nkinga mama phuthuma. Ngihambe ngiyoshiya imoto yami kamngani wami, ngithathe kamngani wami le vele angajwayelanga ukufika ngayo lapha kwami. Sigibele nale ndoda siyolanda umfazi wami. Hhayi-ke bacebisane ukuthi bazahlangana la kuphi. Hhayi nangempela afike umfazi, mayifika inamafasitela adimile-ke le moto. Ayafika mayifika engena ngale mayivula isivalo imina. Athi uyajuba ngithi hhayi ngena mama. Ayangena mayingena nayo indoda la ngemva. Le ndoda ngiyihlalise ngale ngemuva laphaya. Sipili ngisibheke lapha esipilini kwenzela ukuthi ngalingi zami ubusatu satu. Hhayi ngabathatha-ke lapho ngabe sengabasa kwi-secret location. Hhayi ngithe uma ngifika lapho hhayi ngabanenebula ngemvubu, ngabanenebula, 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 ngabanenebula. Ngabe sengabathatha ngemoto ngayobashiya endleleni ngathi hhayi-ke senizahamba-ke niyokwenza lo mkhuba wenu. Then wena ngicela ubuye nabakini nizoqoqa amasakana wakho uphume uphele laphaya emagcekeni obabamkhulu. Ngasho ngizihambela. Wahamba zange aphinde abuye. Kwabuya sekubuya abakubo sebezolanda iy'mpahla zakhe. Bebuza nokuthi bangahlawula kanjani ukuze abuye umfazi. Ngathi hhayi angisamdingi ngi-right ngaye. Asikho isidingo senhlawulo futhi nenkomo lezo ningazibuyisa. Ngamyeka kanjalo nje umfazi onamanyala.